Atuzidli izwe lonke kandaba uzethu leli amqalo kandaba engaqali muntu wena wendlovu bayede siyakhuleka ke naba kaMamonga woSuthu uMamonga kaBulala uyasizila uqotha imbokotho nesekelo silwana inkunzi imbili kuwe walenwenye kwakuye kumfanela imbaba lehlathi umathulubeza isilo dinizelo kacetshwayo isilo sasemkhontweni isilo sasoSuthu esabusa ngeminyaka yabo 1888 lapha ke sinikhombisa ke isigodlo sayo ngonyama lapho kwabathi yaguqa khona ngonyaka ka1888 iphuma iyolwa ke impi yakwaNdunu okuyimpi ke oyabekwa njengempi yokuvukela kumbuso ngoba walwa nomntwana wasebhangana umntwana kwaMandlakazi umntwana uyibhebhu kaMaphitha abamhlophe ke basebemthatha ke sebeyomshushisa eSt Helena ngenxa yokuthi ke ulwe lempi uMamonga woSuthu inqaba ke ngonyama ibude buduze nje nawo le ndawo obona kuyo lamaqhugwane lapho ngonyama bathi ke yahlala khona iminyaka emibili igadile noma ke ibheke isimo sayo ngenxa ukuthi ukuhlaselwa kwase kuphume zonke inkalo zakwaZulu kuthiwa ke ayibulawe ngenxa yokuthi ke ivukela umbuso noma ke ilwa nowayo ngenxa ke yesimo sezwe lakwaZulu sangaleso sikhathi ngalokho kuMamonga woSuthu wahlala ke kule ndawo kwaze kuba iminyaka emibili bathi ke igazi lonke okubala ke imizi yasegazini kanye nemizi yasensuka ngihlale eyayigada ingonyama kube imizi yasempangisweni kuzoba nabanye kubikwa bakwaMdlalo nje kube nawo bafikayo bezogada ingonyama kanye nabantwana basegazini kanye ke nomntwana nomanike nomsushwana wasemdletsheni okuyena ingonyama yaphuma sekubulawe yena emva kuba ke waphuma enqabeni wathi ke usawubona abantwana bafike bambulala bakwaMandlakazi emva kwalokho ingonyama yathi ke ngcono ko umntwana osebhanga noma vela abulale mina nokwenza ukuthi ke eyakwaNdunu ke ihlombe bathi kuyaphuma liyoshona ilanga ehambisana ke namabutho singabala ke uPhefeni sibale ke imbokode bomvu bese ke sibala ke uDloko namanye ke amabutho amadala namancane ayihamba nengonyama ebusuku bathi ke kwathi kusa base ke uKwaNdunu lapha ke zabethana ke khona ekseni nempela kwamnqoba kumntwana kwaMandlakazi nabuya ke namandla obukhosi lapho emva kwalokho ingonyama ke yake siboshwe kodwa ke lesi sigodlo sinezinye zike zeyigodlo bathi ke ibalekile kwaZulu ngoba ukuba ingonyama kule ndawo ayikaze noma ke yathi mayiphuma yabulawa kwakusho ukuthi ke kwakuphelele ngobukhosi ngoba akekho wayesemehlweni kwaZulu noma ke emlandweni wakwaZulu wayekhona wayengakwazi ukuthatha ubukhosi